Wayifundisa ukubakhulekela abantu abasondela empilweni yakho ngoba inhloso zabo azifani. Abanye bayasondela kuwena basondelela ukukuyuza. Abanye basondelela ukufeza inhloso zabo ngawe. Abanye beze besondele ngegama lothando kanti bazokulimaza. Awu Nkosi yami. Uyayazi le pain yokuba nenamba eziningi efonini yakho mawuthi ubheka umuntu ongakusiza kulabo basizile akekho. Ubona ukuthi hayi mananga umuntu ongangisiza. Kodwa manje inkinga yami izokwaziwa abanye abantu. Lalela badelete. Empilweni ungabi isitebhisi sabanye abantu.